Kulindeleke amakhulu abantu, amakhosi kanye nezinduna ukuthi athamele udwendwe lokugcagcelwa komculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose eNkandla esigodini saseMandaba kusasa. Lo mculi ozobe egcagcelwa ngokwesintu kusasa kulandela umshado obungolwesine. Njengamanje sixhumana nomdidiyeli omkhulu wezindaba zethu uVusizwe Langa ekhona le eNkandla ukusinika isithombe nje ngokulindelekile kusukela manje kuze kufike usuku lakusasa. Mfokalanga, siyakwamukela ezindabeni zethu. Sicela usibeke nje esithombeni ukuthi kwenzakalani nokuthi umuzwa unjani ngamalungiselelo odwendwe lolukhulu lukaKhuzani kusasa. Thabile, ngibingelele kuwena nakubabukeli bezindaba zethu. Yebo, kulindeleke amakhulu ngempela la eMandaba, lapho ke kuzobe kugcagcelwa khona uKhuzani, umculi ke lona ke odume kakhulu kaMaskandi, kanti futhi ke nomgcagco lona umgcagco ngempela osabalale nazo zonke izinkundla zokuxhumana. Kepha ke sithe namhlanje asize khona la eMandaba soyibolela ngawethu ngempela okwenzekayo. Kuyaphithizela, akukho nje ongeke ngempela ewacabanga ngaphandle kokuthi nje kusasa hayi alusahlehli udwendwe. Kepha ke njengamanje sinaye umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose Indlamlenze. Siyalibona izulu lithe uguqubala kancane, kodwa ke uzosichazela ngomuzwa wakhe ngendlela ke abantu abameseke ngayo. Sibona nezipheko zeinkomo engaphezulu kuka 30 30 wonke. Khuzani Khuba, siyakubingelela, siyakwamukela ezindabeni zethu. Ngiyabingelela Mfokalanga, ngiyabingelela Sothole, ngibingelela babukeli emakhaya. Umuzwa Khuzani ngokwesekwa kwakho, sibona la iminikelo eminingi lokhu ingene njalo, sifike la thina ngiyacabanga mhlawumbe sekungene izinkomo ezilishumi. Zingena usuku nosuku, sithi esikwenzelwa abantu noma engwenzelwa abantu bengazi ukuthi abantu kanti bangithanda kangaka. Mhlambe futhi lisizile lolu dwendwe ngoba sengine understanding ngempela ukuthi umuntu uyini, bengithi ngiyabaza abantu. Khuzani, siyalibona izulu. Sina sikhule kuthiwa mangabe kuzoba nodwendwe, ogogo bateti ikigi, ogogo belipheka izulu. Siyakubona ngendlela ogqoke ngayo. Kunabantu abangaqondi ngempela ukuthi hawu wagqoka kanje. Awusichazele, uchazele ubeke nje umbukeli esithombeni sokuthi ngempela kungani ugqoke kanje. Izulu liyathengwa, uyakwazi ukuyothenga isimo sezulu ukuthi sibe le ndlela ofuna ngakhona. Indlela engigqoke ngayo ke kukuhloniphisa ukuthi kuzoba nomcimbi omkhulu la ngizoganelwa khona kulosiko, ukuthi uma uzoganwa ugqoka kanje okusuke kukhombisa ukuthi ungumakoti impela, uhloniphile. Lokhu uphawu lokuhlonipha lokhu engikugqokile kusuke kulawula sona ke isimo sezulu ukuthi singabi namandla noma libalele lithi qwi. Uma ungakwenzanga lokhu kuba khona umonakalo bakhona, noma ngasabanga isimo sezulu kodwa bakhona umonakalo bakhona. Ey, wasifihlela kodwa ukusuka eMandaba kuyoshona le eNgwavuma, abantu beposta bethi abantu ey siyabona kunomuzi la kufundelwa khona kodwa sazi ukuthi umshado uyakuphi. Impela ngingasho ngithi ukuhlonipha isigaba enisithathayo kubiza ukuthi ube loyal. Kunzima khona kodwa kuyenzeka. Ngoba noma umuntu ezalwa awumposti, ubhalela yena imessage. Noma nawe uzalwa akakuphosti, ubhalela yena imessage. Kunzima kakhulu kodwa kwenzakalile, siyabonga kakhulu okwenzakalile. Khuzani, yini esingayilindela kusasa? Udwendwe kusasa, siyazi umgcagco wesintu, singalindelani nje? Ukuchazele nje kafushane. Kusasa singalindela abantu abazobe beqhamuka ey'ndaweni ezahlukahlukene. Singalindela iy'cukuthwane, abaholi, singalindela abaculi. Njengoba ubona nje uma ungabuka lapha nezansi, kudilika i-truck manje kufakwa i-stage njengamanje la khona abaculi abazobe bebingelela khona abantu, iy'nkumbi zabantu, ngoba akupheli ukuthi umculi. Nami futhi ngizongena ngibabingelele abantu laphana, mhlambe ngizosinisa futhi okohlanya. Uma ngizolithola nje ithuba umakoti ezotholakala, siyongena naye lapha sisinise okohlanya. Impela singalindela nje okuningi kuzobe kwenzeka nje, ubona nje baqalile abantu njengamanje bathutheleka, siqalile manje sibona iy'moto esingazazi ey'fikayo ey'pakayo njengamanje, abantu abathi bawulala la abaye bathi bolala ey'motweni ngoba basola ukuthi kusasa kuzobe kungangeneki la, i-parking izobe ingekho. Asikufisele inhlanhla ngomsebenzi wakho kusasa mfowethu. Ngiyathokoza kakhulu Mfokalanga, nababukeli emakhaya ayihlangane khona. Thabile, bathi ke udwendwe alihlehli. Yebo, usuku seliphumile kusasa. Sizwile ukuthi ke kube phakathi kwey'cukuthwane izobe zikhona, izobe ikhona indlunkulu, uzobe khona nowayengumengameli wezwe umnumzane uJacob Zuma, uzobe khona nondunankulu wesizwe noma ke wakwaZulu uNatali umnumzane uThamsanqa Ntuli. Ngiphonsa iy'ntambo kuwena estudio, Thabile. Sibonga kakhulu-ke lobo kungumdidiyelo omkhulu wezindaba zethu uVusizwe Langa esibukela bukhoma eseNkandla eMandaba.